And under bullet number 2, it shows communication between Musica Ukhulela Sthemba Sibiya, accused number 1, on the number 07937900137. This is the number that you have saved on your phone book, as we just seen. It says, this number contacted Bongani Sandison Tanzi, accused number 2, on the number 06090168990 18 times. It's 10 outgoing calls. No, I'm sorry, 10 MOCs. Yes, 10 outgoing calls and 8 call forwards. Ufakazi-ke buka-Lieutenant Colonel Khosi ufundeka ngale ndlela nje. Umusica Ukhulela Sthemba Sibiya, umsolo wokuqala, inamba u-0793790137, waxhumana noBongani Sandiso Ntanzi, umsolo wesibili, inamba 06090168990, amahlandla awu-18, ama-call awu-10 aphumayo ayangalena, bese kuthi-ke ama-call forwards ukuthi-ke ama-voicemail awu-8. Phambi kwenkantolo, before ngiphendule answer ngizophendula ngicela ngitshele imuphi inyanga kulete noma kubhalwe inyanga before ngiphendule answer. Before I give a response, can I be told as to the year of these contacts, my lord, as to which year is this referring to? Sir, you can just respond. We have been through that exercise, and your legal representative has objected to you asking questions. Can you just answer? Was there any contact between you and accused number 1, as we have just demonstrated to you? Besicela-ke uphenduleke ummeli wakho beke waveza-ke lokuthi-ke benenkinga ukuthi-ke ubuze imibuzo. Wena uyacelwa-ke ukuthi uphendule umbuzo mayelana nokuxhumana kokufona phakathi kwakho nomsolwa wokuqala. Shuthi ngifundela into engeyona iqiniso phambi kwekhoti. Mayizofunda into angangitsheni idate ngoba mina ubaba uHosi phambi kwekhoti uthe inamba yami ya-2014 ngamphikisa ngithi inamba makusiya 2014. Which means what you are reading out to me is not true if you are then not able to tell me when I'm asking a question, because Mr. Khosi or Colonel Khosi informed the court that that number is a 2014 number, and I disputed that and said that's not a 2014 number. Inamba yami phambi kwenkantolo nga-2018 not 2014. My number, which is before the court, is a 2018 number and not 2014. Which is what I'm requesting before the court to be told as to which year was that contract which is being read out. The period commences from 20 October 2018 until 5 April 2020. Isikhathi-ke siqala 20 October 2018 yofika-ke nge-5 April 2020. Yebo, sengicela ngiphendule ikhodi nge-answer. Inkosi enkantolo, bengingaxhumana noSibiya, mhlawumbe ngamfonela Gwabeni, not uSibiya. My lord, I had no contact with Sibiya. Maybe Gwabeni is the one that was contacting me, but not Sibiya. But the number of Sibiya did contact you, is that correct? As indicated by Lieutenant Colonel Khosi. Kodwa-ke inamba kaSibiya yaxhumana nawe ngale ndlela-ke uLieutenant Colonel Khosi atshele inkantolo ngayo inamba kaSibiya. Mina ngake ngivume. I would not agree.
ngoba ngangcono mhlawumbe ngitshela ngento yakwa Vodacom angena i-answer ngangayiphendula phambi kwekhona. It would have been better if you were telling me about something from Vodacom, that I would have given a better response before the court. And we know that the photos of accused number 1 were found on your phone, as we have demonstrated earlier on in cross-examination. Nokuthi futhi siyazile nokuthi futhi ke izithombe zakhe umsolo wokuqala zatholakala ke kumakhalekhukhwini wakho nanjengoba bese sikhombisile ke ngaphambili. Kusenkantolo ithombe ngasibona ngasho phambi kokuthi ithombe zingekho efonini yami. Bezingekho efonini yami zifakwe yiwa amaphoyisa. I responded, or I saw the photos, my lord, and I did respond to that. The pictures were not on my phone; they were put there or placed there by the police. Yes, that was exhibit DD4B, the 18 photos found on the downloads of your phone, of your memory card. Ngalo ke exhibit DD4B. That's not true. Sibiya's photos were not there. And furthermore, according to the evidence of Lieutenant Colonel House on page 24, the last bullet point indicates that under the heading, it's under paragraph 8.2.2, Bongani Sandiso Ntanzi. It says Bongani Sandiso Ntanzi, accused number 2, on the number ending 8460, contacted Muzika Kulela Stemba Sibiya, in brackets accused number 1, on the number 07937900137 one time, and it was an outgoing call, one MOC. Lana ke ubona ubufakazi bakhe Lieutenant Colonel House Bongani Sandiso Ntanzi umsolo wesibili ngenamba egcina ngo8460 waxhumana noMuzika Kulela Stemba Sibiya umsolo wokuqala ku0793790137 ihlandla elilodwa. And the date is 10 December 2019. Idate yi10 kaDecember 2019. Kusenkantolo nazange ngixhumana noSibiya. My lord, I had no contact with Sibiya. Mina umuntu bengixhumana noGwabeni. The person I was in contact with was Gwabeni. And Gwabeni, are you saying when you made contact with Gwabeni, was he using this number or calling you using the phone of accused number 1? Ingabe uthi uma wayexhumana nawe uGwabeni wayesebenzisa inamba kamsolo wokuqala? Nenamba yakho uGwabeni wayefona kuwe angithi lokhu uGwabeni wayichaza phambi kokuthi inamba kaSibiya ubefona ngayo mangena airtime. Also, we're using his number, my lord, and Gwabeni mentioned it before the court that he would use Sibiya's number when he didn't have airtime. And we should also remember before the court that Gwabeni is my friend and Sibiya is not my friend. And Gwabeni resides with his brother or big brother Sibiya. When Gwabeni was contacting you using Sibiya's number, was the number 0137, ending 0137. Uma wayexhumana nawe uGwabeni esebenzisa inamba kaSibiya kwakuyile number egcina ngo0137. May I see it? It's the one that we've just shown to you. Ile esiqeda ukukhombisa yona. 0793790137. Into engangikhumbuza iphepha lami lamafoni. Athi inamba kaSibiya kaphuza kaPhukani.
ungayibona ukuthi ayiyo le number yakho manje mayibhalwe so hayi ngikwazi ukuphendula ngayo. I won't be able to respond to it if it's written like this, but if I were to be shown the document with my contact where Pugane's number is written, I would be able to respond. Now, isizathu esenza ukuthi ngingaphenduli ngale number ekhona ziningi inamba elethela kuqala na inamba kabana inamba kungelona iqiniso. The reason why I'm unable to respond on this number is because there were many numbers that were brought before the court, and it was claimed or alleged that this number belongs to so and so, this number belongs to so and so, when that was not the truth. Now, the section 25s of Mr. Sibia on the number 0793790137 have been handed up as Exhibit DD5D Roman figure 1. Manje ke imininingwane ke ngayo inamba kaSibiya lena egcina ngo 0137 idlulisiwe ke ikhona phambi kwenkantolo ama section 205 nanje ngobufakazi imininingwane leyo ephathelene nayo noma emayela nayo inamba kaSibiya egcina ngo 0137. And Mr. Sibia has admitted to that number. Nokuthi ke umnumzana uSibiya uyivumileke leyo namba akayiphiki. Manje ayivunyanga Mr. Danzi ivunywa nguSibiya. It was not admitted by Mr. Ntanzi but Sibiya. Right. Continue with the statement. I came to the, we've just referred that to Basutu Hostel, and Sifiso called me to the bedroom. Geza eBasutu Hostel uSifiso wangibizela ekamereni. I don't know about that, my lord. Even the hostel that's written here, I don't know it. In the bedroom, it was myself, Sifiso, and Muzi. Ekamereni kwaku imina uSifiso kanye noMuzi. No, I was not there, my lord. I don't even know the place. Whilst in the bedroom, Sifiso told me there was a job that evening. Sathi sisesekamereni ke uSifiso wangitshela ukuthi kwakunomsebenzi ngalobo busuku lobo. My lord, I don't know about that. Sifiso and Muzi left the hostel. uSifiso noMuzi bahamba ehostel. My lord, I don't know about that. I remained behind and was drinking and chilling with my friends. Ngasala emuva ngangiphuza ngihlezi nabangani bami. My lord, I don't know about that. Muzi called me to the Vivo vehicle later that evening, and he was with Sifiso in the vehicle. Umuzi wangibiza ke engibizela kwimoto yeVivo sehambileke ilanga noma ke ntambama wayehlezi kanye noSifiso emotweni. My lord, I don't know about that. When this thing initially happened, we were in Moses' room and we proceeded to Sifiso's room, and Ntokozi's is room number 1 in brackets B. We will just read that sentence again. When this thing initially happened, we were in Moses' room and we proceeded to Sifiso, and
Ntokosi's room number 1B. Uma ke lokho kuqala ukwenzeka sasikuyigumbi lika Muzi, saqhubeka ke saya kwigumbi lika Sifiso elika Ntokoziseni igumbi lona ke uroom number 1B. Nkosi enkantolo ngikwazi. My Lord, I don't know that, or I don't know about that. While we were in Sifiso's room, Karos and Ntokosizeni Mapisa arrived. Sathi ke sisekulona ke igumbi lika Sifiso uKaros noNtokoziseni Mapisa bafika. Nkosi enkantolo ngikwazi. My Lord, I don't know about that. Do you know these names, Karos and Ntokosizeni Mapisa? Lamagama uKaros noNtokoziseni Mapisa uyawazi? Cha. No. Karos, Siphinde silungise. Umshushisi uthi lapha Mthokoziseni, lapha bathi Thokoziseni, la kubhala ngumthokoziseni, bathi Thokoziseni NT. The state is reading Ntokoziseni, but here it's not written like that. It's Yes. written Ntokoziseni. yes, I said Ntokosizeni. Karos and Ntokosizeni Mapisa then called Kelly Kumalo. Wase uKaros noNtokoziseni Mapisa baqhumana noKelly Khumalo. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. They told her that they were all right. Bamtshela ukuthi ke kwakuseku kahle noma ke konke ke kwakume kahle. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. We all then left in the Polo Vivo. Sahamba sonke ke ngayo iPolo Vivo. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. It was myself, Karos, Ntokosizeni Mapisa, Sifiso, and Muzi. Kwakuyimina uKaros, Ntokoziseni Mapisa, uSifiso kanye noMuzi. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. At the stop sign, another Polo Vivo came, and Karos, Ntokosizeni Mapisa, Sifiso, and Muzi alighted the vehicle. Sathi ke uma siku stop sign ke kwafika enye iPolo Vivo, uKaros, Ntokoziseni Mapisa, uSifiso kanye noMuzi baphuma emotweni. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. I remained behind. Ngasala emuva. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. They spoke amongst themselves, and they spoke with Simpiwe. Babeyikhulumela bakhuluma bona ke futhi bekhuluma noSimpiwe. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. Do you know a person by the name of Simpiwe? Uyamazi umuntu onegama loSimpiwe? Cha, angimazi Nkosi enkantolo. No, I don't know the person, my Lord. They spoke amongst themselves, and they spoke with Simpiwe, who came in the other Polo Vivo vehicle. Bakhuluma noSimpiwe owafika yena ngenye iPolo Vivo. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. Simpiwe gave Ntokosizeni two firearms. uSimpiwe wanikeza uNtokoziseni izibhamu ezimbili. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. We then left, and we went to the township Vosloorus. Sahamba saya elokishini eVosloorus. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. When we asked you about whether you've been to Vosloorus earlier on in the cross-examination, we referred you to the evidence of Jack Buthelezi, indicated that you were dancing for one of the teams in Vosloorus. Ngesikhathi sibe sikubuza ke ngaphambilini ukuthi wake waya yini ke eVosloorus sabe ke sesikhombisa ke kubona noma sikutshela ngabo ufakazi buka Jack Buthelezi owatshela inkantolo ke ukuthi wena ke
ugida-ke ingoma ugidele elinye iqembu lase-Phosphorus. Bose enkantolo ngasho akulona iqiniso le. My Lord, I did say that that's not true. Asikho isipana ngasigidele eFosforus. There is never a team that I danced for in Phosphorus. But in your own admission, you said you might have been to Phosphorus about once to dance, even if you did not move around. Kodwa-ke ubuke washo ngaphambilini ukuthi kungenzeka ukuthi wake waya eFosforus ihlandla elilodwa uya-ke engomeni nanoma-ke ungazange uzule khona uhambahambe. Ukugida kwami ingoma Nkosi enkantolo. Angigide hostel, igide grounding. Iground angazi lwela kuphi nendalo. Noma lwela eFosforus noma lwela kupangazi. When we perform the dance or the traditional dance, my Lord, it does not happen at the hostel. It happens at a field. So I don't know where the field, under which area the field falls, under Phosphorus or under which area. At Phosphorus, we stop the vehicle. Phosphorus sayimisa imoto. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. A call came in. Kwangena ucingo. Angikwazi lokho. I don't know about that. I think it was Kelly, and Carlos kept on referring to this person as sisters. Ngicabanga ukuthi kwakuwuKelly uCarlos njalo nje wayethi uma ekhuluma ke nalomuntu athi sisters. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. Carlos got out of the vehicle to take this call. Waphuma uCarlos emotweni ukuyophendula ucingo lolu. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. Where after he called Mapisa, Sfiso, and Muzi out of the vehicle. Lakho emuva kwalokho ke wase ebiza uMaphisa, uSfiso kanye noMuzi ukuthi baphume emotweni. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. They had a meeting outside of the vehicle. Baba nomhlangano ngaphandle emotweni. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. They came back to the vehicle. Babuyela emotweni. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. Ntoko Sizeni took out a firearm and gave it to Carlos. Untokoziseni wakhipha isibhamu wasinikeza uCarlos. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. Muzi had his own firearm. Umuzi wayenesakhe isibhamu. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. Sfiso had his own firearm. Usfiso wayenesakhe isibhamu. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. I was the only one without my own firearm. Kwakuyimina kuphela owayengenaso esakhe isibhamu. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. I had a small one in my pocket. Nganginesincane kumina esikhwameni noma But- ephakethini but didn't use it. kodwa ke angizange ngisebenzise. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. It was given to me in the vehicle. Ngasinikezwa emotweni. Hayi angikwazi Nkosi enkantolo. No, I don't know about that, my Lord. Carlos said to us we all had to be positioned since we all were going to hit Senzo Maiwa. uCarlos wathi ke kuzofanele ke sime ke noma ke sibe nendawo la esizoma khona ke nanjengoba sonke ke sasizoshaya uSenzo. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know that about that, my Lord. We then all got out of the vehicle. Saphuma sonke emotweni. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. Sfiso was the driver. Usfiso kwakuwumshayeli. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. Muzi was the lookout. Muzi uyena owayebhekile qaphile. Angikwazi lokho. I don't know about that, my Lord. Mapisa went to stand by the window, also a Sorry. lookout. Sorry.
uMaphisa wahamba wayoma efasteleni naye ke ukuthi ke abheke noma aqaphe. Angikwazi lokho Nkosi. I don't know about that, my lord. For someone who might come out of the window. Uma ke kwakungaba nomuntu ongathi aphume ngefastela. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. Carlos and I was supposed to get in the house. uCarlos nami wakufanele ukuthi singene phakathi endlini. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. When we got to the house, he pulled out a firearm. Uma singena endlini wakhipha isibhamu. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. He ordered everyone to lie down and demanded phones and money. Watshela wonke umuntu ukuthi alale phansi wase efuna omakhalekhukhwini nemali. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. Now, Mr. Ntanzi, when we were dealing with the confession made before Lieutenant Colonel Rapadu, we referred you to the evidence of people who were in the house, in particular Ms. Zandile Kumalo and Tumelo Mandlala, who testified that two intruders entered the house and that one was armed and had dreadlocks, and the second intruder was taller than the armed intruder, and they identified you as the second intruder. Numzana uNtanzi ngesikhathi ke si dingida ke noma ke sikhuluma ke ngaso istatement lesi ke phambi kwakhe uKenel Rapadu sishilo ke kuwenako ukuthi ke ofakazi ababesendlini kakhulukazi ke uMizandile Khumalo kanye naye ke uTumelo Madlala bashilo noma bayitshela inkantolo ukuthi ke kwangena abantu ababili endlini, omunye wayehlomile enama dreadlocks, omunye ke futhi ebude, base bekhomba ke wena ke nanjengomunye wabo. Cha mina Nkosi azange ngene kwaKhumalo. No, my lord, I never entered the Khumalo household. KwaKhumalo bathi kwangena umuntu onetshele, nangangena etshele 2014. At the Khumalos, they alleged, my lord, that a person that entered had a beard. I did not have a beard in 2014. And they further testified, including Mr. Mtokozi Zitwala, that the intruders demanded cell phones and money. Baqhubekekile ngobufakazi babo kufaka phakathi naye ke umnumzana uMthokozi Sithwala bathi laba ababili ke abangena base befuna ke omakhalekhukhwini nemali. Uthi Mthokozi Sithwala laba bangena hayi mina. Thokozi Sithwala alleges or claims that they entered, not me. Lo wangena kwaKhumalo enetshele. The one who entered the Khumalo household had a beard. Carlos then gave me a phone. uCarlos wanginikeza umakhalekhukhwini. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. I had a plastic bag with me. Ngangiphethe uplastic kumina. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. There was a plastic container on the table with money. Kwakune container yo plastic etafuleni eyayinemali. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. We have, when we dealt with the evidence, with the confession before Lieutenant Colonel Rapadu indicated to you that this information was not referred to by the witnesses who were in the house when the incident happened. The fact that there was a plastic container on the table with money. Sishilo ke wena ke ngesikhathi ke besikubuza ke ngaso istatement lesiyaphambi kwakhe uKenel Rapadu ukuthi ke akekho noyedwa bofakazi ababephakathi endlini ngesikhathi bezile la inkantolo bezokuthula ubufakazi owakhuluma ngayo ke le container yeplastic eyayiphezu kwetafula inemali. Ngiyathemba namphambi kwakho senkantolo la ngibhale statement. I also believe before the court, my lord, that I never wrote a statement. Carlos gave me the container which I put in the plastic bag.
uCarlos wanginikeza ke icontainer le engayifaka kuplastiki. Angikwazi lokho nkosikazi. I don't know about that, my lord. Everyone was lying down. Wonke umuntu wayeleli phansi. Angikwazi lokho ngoba angangingekho lapho. I don't know about that because I was not even there. I believe Carlos was told where whatever he was looking for was. Ngiyakholwa ukuthi uCarlos watshelwa ukuthi ke kwakuphi nendawo noma kwakuyini lokho awayekufuna. Angikwazi lokho nkosikazi. No, I don't know about that, my lord. Carlos was about to open something when Senzo Maiwa stood up uCarlos kukhona awayezokuvula ngesikhathi uSenzo Meyiwa esukuma. Angikwazi lokho nkosikazi. I don't know about that, my lord. There was then a scuffle between him and Carlos. Kwaba khona ke ukulwisana ke phakathi kwakhe noCarlos. Angikwazi lokho nkosikazi. I don't know about that, my lord. We have referred to the evidence of Ms. Zandile Kumalo and Tumelo Madlala indicating that there was a scuffle between Mr. Senzo Meyiwa and the dreadlocked intruder who was armed with a firearm. Besikhulumileka noma sikushilo ke ukuthi kubufakazi babo ofakazi labo babesendlini kakhulukazi komizandile Khumalo kanye naye uTumelo Madlala bakushilo ke betshela inkantolo ukuthi ngempela ke kwakukhona ke ukulisana kwabakhona phakathi kwakhe uSenzo Meyiwa kanye ke noyedwa ke kulabo ababili abangena ulo owayinama dreadlocks futhi ke ehlomile. Wena ngangingekho lapho nangazi lutho. I was not there. I know nothing. During this intense scuffle, Senzo took a chair and hit Carlos with it. Kubona ke lokho kulisana ke kwakukhona ke uSenzo wathatha isitulo washaya uCarlos ngaso. Angikwazi lokho nkosikazi. I don't know about that, my lord. Futhi ngangingekho nokubakho lapho. And I was not even there. It appeared as if he wanted to prevent Carlos from taking whatever he wanted to take. Still proceed. From whatever he was opening. Kwakubukeka ingathi ke wayezama ukuthi avimbe uCarlos kuloko ukuthatha lokho noma yini leyo awayefisa noma efuna ukuthi ayithathe kuloko awayekuvula. Nkosikazi angikwazi lokho. My lord, I don't know about that. Kelly Kumalo was the one who directed Carlos where the thing was which he wanted to take. uKelly Khumalo kwakuyena owayetshela uCarlos where the thing ukuthi yayikuphi nendawo leyo nto leyo awayefuna ukuyithatha. Nkosikazi angikwazi. My lord, I don't know about that. During the scuffle, Carlos fired 2 shots. Ukona ke lokho kulisana ke uCarlos wadubula amahlandla amabili. Nkosikazi angikwazi. My lord, I don't know about that. We have, when we dealt with the confession before Lieutenant Colonel Rapadu, referred to the fact that the ballistic expert, Lieutenant Colonel Mangena, testified that 2 shots were fired. Sikushilo noma besikuvezile ke lokho ngesikhathi ke besibuza ke ngaso istatement phambi kwakhe uColonel Rapadu ukuthi ke umbiko weibhamu kena ke ungoti weibhamu uColonel Mangena washo ukuthi ke isibhamu saqhuma amahlandla amabili. Nkosikazi lokho kusho Mangena kusho ngotanzi. My lord, that was said by Mangena and not by Ntanzi. Ngoba mina ngibhala statement futhi angikwazi lokho ongifundela khona. Because I did not write a statement and I know nothing about what you are reading out to me. And that both the ballistic expert, Lieutenant Colonel Mangena, and the pathologist, Dr. Steenkamp, confirmed that Mr. Senzo Maiwa was shot in the chest.
Nokuthi ke umbiko weibhamu uLieutenant Colonel Mangena kanye futhi naye ke udokotela Dr. Senem Steenkamp. uSteenkamp basho ke ukuthi ke Steenkamp. wadutshulwa ke esifubeni uSenzo Meyiwa. kusho bona mina ngazi lutho That's what they said. I know nothing. futhi ngizange ngibe ingxenye yalo phathileyo. And I was not a part of that. I didn't see where Senzo was hit because when the shots were fired, I went outside. Angizange ngibone la uSenzo ashayeka khona noma ashaywa khona ngoba ke uma ibhamu noma isibhamu siqhuma sorry uma isibhamu siqhuma ngaphumela ngaphandle. Senkantolo ngikwazi lokho. My Lord, I don't know nothing about that. I was still in the house when it was fired, and I left the house as Senzo was falling. Ngangise ngaphakathi ke endlini ngesikhathi ke siqhuma isibhamu ngaphuma ke endlini uma uSenzo ewa. Senkantolo ngikwazi lokho. My Lord, I know nothing about that. I ran out. Ngagijimela noma ngabalekela ngaphandle. Angikwazi lokho senkantolo. I know nothing about that, my Lord. As I ran out, Ntokosizeni Mapisa came in. Ngathi uma mina ke ngibalekela ngaphandle uNtokosiseni Maphisa wangena ngaphakathi. Angikwazi. No, I don't know about that. I ran and got in the vehicle. Ngagijima ngangena emotweni. Angikwazi lokho senkantolo. I don't know about that, my Lord. They remained in the house. Basala endlini. Angikwazi lokho senkantolo. I don't know about that, my Lord. Futhi ngangingekho lapho. And I was not there, my Lord. I was there for about 5 minutes before they came. Ngangilapho imizuzu emihlanu ngaphambi kokuthi bafike. Angikwazi lokho senkantolo. I don't know about that, my Lord. As I ran to the car, Muzi was standing outside. Njengoba ngangigijimela ngibalekela emotweni umuzi wayeme phandle noma ngaphandle. Angikwazi lokho senkantolo. I don't know about that, my Lord. All came back. Babu- Muzi Sorry. in front, Ntokosizeni and Karos were behind him, following him. Babuya bonke kwakuwumuzi phambili Ntokoziseni kanye noCarlos emva kwakhe bemlandela. Angikwazi lokho senkantolo. I don't know about that, my Lord. We drove away from the scene. Sahamba ke noma ke sasuka ke lapho kwindawo yesigameko. Angikwazi lokho senkantolo. I don't know about that, my Lord. While driving, Karos and Ntokosizeni asked for the phone and plastic container, which I gave to them. Sathi sisahamba ke uCarlos kanye noNtokoziseni bacela ke umakhalekhukhwini kanye futhi ke neplastic necontainer ke yeplastic engabanikeza yona noma ke ngabanikeza yona. Senkantolo ngikwazi. My Lord, I don't know about that. Karos then said, "Here is my watch." Wasethi uCarlos nali iwashi lami. Angikwazi lokho senkantolo. I don't know about that, my Lord. We drove to the hostel and went straight to room 1B. Sashayela ke imoto saya ehosteli masifika ke lapho saya ngqo kwikamera ke noma ke igumbi u1B. Senkantolo ngikwazi lokho. My Lord, I know nothing about that. Karos then pointed to Sfiso and said, "He must warn me. If any word comes out that they were involved, then he would kill me." uCarlos wase ekhomba uSfiso emtshela ukuthi akangixwayise uma nje lingaphuma izwi noma ngaphuma ke igama ukuthi bona ke babembandakanyeka wayezongibulala noma uzongibulala. Angikwazi lokho senkantolo. I know nothing about that, my Lord. Karos and Sfiso then
ordered me to go to the kitchen. uKaros kanye noSifiso base bengitshela ukuthi angiye ekitchen. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I know nothing about that, my lord. The four of them, Karos, Mapisa, Sfiso, and Muzi, remained in the bedroom, and they closed the door. Bona ke bobanye uKaros, uMaphisa, uSifiso kanye noMuzi basala ekamereni futhi ke basivala isicapha. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. Sfiso then came out and gave me 15,000 rand. uSifiso waphuma wanginikeza u15,000 rand. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. I was shivering since I was never involved in such thing before. Ngangincazela njengoba ngakaze ngibe yingxenye yento enjena ngaphambili. Nkosi enkantolo angikwazi lokho. My lord, I know nothing about that. We all left the hostel in the Polo Vivo. Sahamba sonke ke noma ke sashiya ke ihostel sihamba ngayo iPolo Vivo. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't- Ngingekho lapho. I don't know about that, my lord, and I was not there. At the stop street, Mapisa and Karos then got into the other Polo Vivo vehicle and left. Kusona ke iStop Street noma ke kustop ke uMaphisa kanye noCarlos bangena kwenye iPolo Vivo bahamba. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. During the drive to the stop street from the hostel, Karos kept on pointing his finger at me, threatening me. He was also swearing because I was visibly frightened. Okay. Ngaleso sikhathi ke sihamba siya kuona ke uStop ukusuka ke noma ke ukubuya ehostel. uCarlos njalo nje uhlezi njalo nje engikhomba ke ngomunwe engisabisa. So wayengithuka nokungithuka ke ngoba ke kwakubonakala noma ngangibonakala ukuthi ke ngangisaba noma ngangithukile. Nkosi enkantolo angikwazi lokho. My lord, I know nothing about that. I forgot to mention, before they parted ways, the four of them first had a meeting outside the vehicle. Ngikhohliwe ke ukukusho lokhu ngaphambi kokuthi bahlukane bona ke bewu4 noma bona ke bobane baba nomhlangano ngaphandle emotweni. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. I also forgot to mention that Ntoko Sizeni asked Karos at the hostel, "Are you sure you really hit him?" Ngikhohliwe futhi ke ukuthi ngikusho ukuthi uNtokoziseni wambuza uCarlos ehostel unesiqiniseko yini sokuthi umshayile. Nkosi enkantolo angikwazi lokho. My lord, I know nothing about that. At the stop sign, he pointed to me with his finger, saying, "I'm telling you, you will," and it's a soy word, we're just going to spell it, S-H-I-T. Lapha kuyona ke uStop sign wangikhomba ke ngomunwe wathi kumina ke ngiyakutshela uzo akalibizanga ke mthithi la gama yakhe kodwa kuyigama elithukayo. Hayi mina ngikwazi lokho Nkosi enkantolo. I know nothing about that, my lord. And he said, "A deal is a deal." Wathi ke isivumelwano kuyisivumelwano. Hayi angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I know nothing about that, my lord. He also said, if he hears anything, he will kill me. He doesn't know me. Parental home, but Muzi knows and he will show him. I'm sorry, I'm going to read that again.
He also said if he hears anything, he will kill me. He doesn't know my parental home, but Muzi knows and he will show him. Akusho futhi kuminake noma washo ke futhi kuminake ukuthi uma akungakhona nje angakuzwa uzongibulala akakwazi ekhaya kodwa ke umuzi uyakwazi nokuthi uzomkhombisa. Ayi Nkosi ngikwazi lokho. Ayi my lord, I know nothing about that. Muzi walked to his place thereafter. Emva kwalokho umuzi wahamba waya la ahlala khona. Angikwazi lokho Nkosi ngani. I know nothing about that, my lord. Sfiso then said, I must not sleep at my place. Usifiso wasethi ke kuzofanele ngingalali kwami noma la engihlala khona. Angikwazi lokho Nkosi ngani. I know nothing about that, my lord. He took me to a place in Johannesburg, a flat, after picking up his brother in Davidton. Wangihambisa wangisa ke eGoli eJohannesburg kwi-flat emuva kokuthi ke elande umfowabo eDavidton. Angikwazi lokho Nkosi ngani. No, I know nothing about that, my lord. Sfiso and his brother then bought liquor and we drank. I went to sleep. Usifiso nomfowabo bathenga utshwala saphuza ngahamba ngayolala. Angikwazi lokho Nkosi ngani. I know nothing about that, my lord. Sfiso came to pick me up in the morning. Usifiso wafika ekseni ezongilanda. Angikwazi lokho Nkosi ngani. I know nothing about that, my lord. They dropped me off in Davidton. Base bengidiliza ke eDavidton. Angikwazi lokho Nkosi ngani. I know nothing about that, my lord. After 2 days, Sfiso gave me further cash. Emuva kwamalanga amabili uSifiso waphinda wanginikeza imali ucash. Angikwazi lokho Nkosi ngani. I don't know about that, my lord. I got a total of about 45,000 rand. Ihlangeneke noma iyonke imali engayithola kwaba u45,000 rand. Angikwazi lokho Nkosi ngani. I don't know about that, my lord. This includes the initial 15,000 rand. Lokhu kuhlanganisa ke no 15,000 rand engamthola qala. Angikwazi lokho Nkosi. I don't know about that, my lord. I then got in a taxi back to Carltonville. Ngase ngigibela ke itekisi ukubuyela eCarltonville. Angikwazi lokho Nkosi ngani. I don't know about that, my lord. I had to change my cell phone number since they kept on calling me, threatening me. Kwadingeka ke ukuthi ke ngishintshe ke inamba yami yocingo emakhalekhukhwini nanjengoba babe xhumana nami njalo bengisabisa. Angikwazi lokho Nkosi ngani. I don't know about that, my lord. One other year, Kwabeni Sfiso called to me and asked me if I was going to come to his hometown. Umunye unyaka ukwabini Sifiso wangishayela ucingo wangibuza ukuthi ngangizoza yini ekhaya kuyibo. Angikwazi lokho Nkosi ngani. I don't know about that, my lord. You do know a person called Gwabeni. You said it's your friend. Uyamazi umuntu obizwa uGwabeni ushilo uthe umngani wakho. Ugwabeni ngiyamazi manje la kubhala K kubhala Ngwabeni. I do know Gwabeni, but here it's not written Gwabeni, it's written KW. Yes, Gwabini. Gwabini. Ayi angimazi uGwabeni. I don't know Gwabini. Ngimazi uGwabeni umngani wami. I know Gwabeni, my friend. I went to his house and called him, but he then told me he's at Moses' house. Ngaya ke kibo ngase ngimshayela ke ucingo kodwa wangitshela ukuthi ke usendlini kaMuzi.
Angikwazi lokho Nkosi I don't know about that, my lord. I went to Muzi's house. Ngase ngiyake kwaMuzi. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. On my arrival, I discovered there was a meeting which was about to end. Uma ngifika lapho ngathola ukuthi kwakunomhlangano owawusewuzophela. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. I do not know what it was about. Angazi ukuthi wawungani. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. In this meeting, the father of the guys who held the meeting were present. Kuwona lo mhlangano obaba. Okay. Kuwona lo mhlangano obaba beyinsizwa lezo ke ezazi nomhlangano babe khona. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. I was there for 3 minutes when we were asked if we are not family, we should excuse ourselves from the meeting. Ngangilapho ke imizuzu emithathu ngesikhathi ke sicelwa ukuthi ke uma kuukuthi asiwona umndeni siyacelwa ke ukuthi singabe ingxenye yawo umhlangano. Nkosi enkantolo angikwazi lokho. My lord, I know nothing about that. Kwabini remained and I went outside. Ukwabini wasala yena mina ngaphumela ngaphandle. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. Kwabini later said the meeting was about an altercation between the sisters of Muzi who threatened to tell the police they had Senzo killed. Ukwabini kamuva washo noma wangitshela ke ukuthi umhlangano wawumayelana ke nokuphikisana ke noma ke uqabana okwakukhona phakathi kodadeboko bakaMuzi ababesabisa ngokutshela amaphoyisa ukuthi babulala uSenzo iloko kuphela. Nkosi enkantolo angikwazi lokho. My lord, I know nothing about that. That is all. Kuphelele lapho. Well, Mr. Ntanzi, we put it to you that you are the source of this confession statement that was made to Ms. Grenier, the magistrate at Boksburg, on the 24th of June, 2020. Siyakutshela ke siyakusho kuwena ke ukuthi ke lokhu okubhaliwe lana kusona ke statement lesi sokugonyuluka phambi kwayo imantshi uMiss Vivian Grenier ngazo i24 kuJune 2020 enkantolo yaseBoksburg ukuthi kwakuphuma kuwena noma wena owamtshela lokho. Akulona iqiniso Nkosi enkantolo. That's not true, my lord. Azange ngibhale statement Nkosi enkantolo. I never wrote a statement, my lord. We then wish again to refer to the occurrence book of Pretoria Moot Police Station. Sifisa ke ukuthi sibuyele futhi ke kwincwadi ke yasePretoria Moot Police Station which serves as an exhibit before this court. eyizibithi ke phambi kwayo lenkantolo As exhibit SS. exhibit SS. There's an entry on the 24th of June 2020 against the serial number 1826/1857 at 1910.
khona ke okubhaliwe ke lapho ngalo ilanga lelanga 24 ka June 2020. It reads as follows. Investigation back, Surgeon Mukhan back with one male, Bongani Ntanzi, and it gives the cell register SAPS 14/1086/2020 without any visible injuries. It says back correctly and it's countersigned by Surgeon Mukhani. Kubhaliwe ke ukuthi ke kwabuywa ke kuphenywa uSergeant Omukhane amba ke nomsolwa oyedwa ke nokuthi ke uma ebuya ke akukho ke ukuthi akhala ngako no futhi ke kulekho nokulimala okwakubonakala kuyena. Osekantolo ngingekho makubhala incwadi. My Lord, I wasn't there when the book was completed. Uthini inkosi enkantolo ngitshela lokungangena kuma police station angiwazi ama reception la police station. And I also informed the court that since attending those different police stations, I am not familiar with their reception area. Yesterday, you indicated that you want to see the entry in the original occurrence book from Pretoria Moot. Izolo ushilo ke ukuthi ke uyafisa ukuthi uboneke lencwadi yase Pretoria Moot ebhaliwe lapho kuyona. Khona lokho ukuthi ufisa ukubona kuyona incwadi yase Pretoria Moot izolo. Me? Yes. Yeah. When you were admitted to Pretoria Moot Police Station on the 22nd of June 2020, Gay 22 zika June 2020 uma ke wawungeniswa noma ke ufakwa police station yase Pretoria Moot. you'll recall that we read an entry from the occurrence book of Pretoria Moot Police Station. Uzokhumbula ke ukuthi ke sakufundela ke okubhaliwe lapho kuyona incwadi yase police station yase Pretoria Moot. We showed you an extract of the occurrence book, Sakubonisa ke lapha iphepha ke Exhibit SS, iphepha ke lakhish noma ke icopy yencwadi yase Pretoria Moot. but you then indicated that you want to see the original entry. Wena ke ukhonjiswe amaphepha la amshushisa waphela wase uthi wena ufisa ukubona incwadi yona uqobo lwayo. Inkosi enkantolo angisho kanjalo. Akalungise akaqala alungise inkulumo lapha phambi ukuthi angisho ukuthi ngifuna ukubona incwadi. Ngithe mina uma kwekuthi uGininda wafika kimi police station ngibonisa incwadi lapha abhale khona njengobrakadini. First, let's rectify this. I never said that I want to see the original book. I said if it is that Gininda came to see me there as he claimed, then I need to see something where he noted that he went to see me as a brigadier. Njengale ncwadi lekuthiwa ngavakashelwa yilawyer police station ngathi ngicela ukubona kwayona lapho kubhalwe khona. Just like the book where it was alleged that a lawyer came to see me at the police station, I then requested to see that where he wrote. Iyona into engicele phambi kwecourt le. That's what I requested before the court. Yes, just to remind you, you said the name Bongani Ntanzi is written in a handwriting that differs from the rest of the handwriting, and you'd like to see the original entry. Uzokhumbula ke izolo kulamaphepha ke obuwanikeziwe washo wathi ke lamaphepha lana kuyabonakala ukuthi ke yicopy kwakunala khona kubhalwe khona igama lakho wathi igama lakho libhalwe ngesandla manje ucela ukubona incwadi uqobo ioriginal ngoba kuyabonakala ukuthi incwadi lena amaphepha lawana icopy kodwa lana kubhalwe ngesandla. Yeah, ngoba imbhalo yakho ayifani. Yes, because the handwriting was different. Yes, we're going to read the entry again and hand you the original sizofundela occurrence bese sikunikeza ke from incwadi uqobo lwayo. Pretoria Moot. It's entry 1661 at 1500 hours on the 22nd of June 2020.
says prisoner Sergeant Mukhani from National Cold Case Unit of Pretoria handed one male Bongani Saniso Ntanzi, Puking CAS 118/6/2020, possession of unlicensed ammunition, gives the SAP as the cell register number 14/108/6/2020, as well as the written notice number 14A/50947284. It says Bongani Ntanzi, without any visible injuries, he confirmed, and says handed correctly, countersigned by Sergeant Mukhani. May we, as we show. My Lord, I'm here before court. Every morning I say, my Lord, I confirm that I represent Mr. Ntanzi. This procedure now that is happening here, that Advocate Baloyi takes an original an occurrence book from Ward and hands it to Mr. Ntanzi to confirm something without me having taken instructions. I've never heard of that procedure before. Yeah, maybe he should show you, but the person who requested that was Mr. Ntanzi himself. But you've got to show it also to Mr. Ramasipili. Yes, but Mr. Ntanzi is under cross-examination. Yeah, I know that. Mr. Ramasipili cannot take instructions at We this know point. that, Yes, but yeah. just show him Out of so that we get courtesy. through with this thing. Can we then take the normal short adjournment? Yes. at this point? Yeah.